ngiyabonga ngegama likaJesu waseNazaretha, yena yedwa ophezula kwisiko sokuphila, odle kuye akasoze alamba, lophuze kuye akasozoma. Baba siyakubonga Nkosi uJesu. Amen. Bingelela Bishop ubaba uSibiya nama Bishop manje amkhulile. Amen. Khona sisikhulu kabi. But all protocol. Amen. Nami ngihamba phezu kwamazwi. Amen. Indaba kaJesu ke mphathole noma indaba yesiphambano iqale eGetsemane sinebisho uJesu ethandaza. Ikhona into uJesu noma amazwi uJesu mayethandazwa uthi Nkosi akuhlobisitsha kodwa akungabi intando yakho kodwa kube intando yakho. Ithi le nto bazalwane angazi ukuthi uJesu wayebona isitsha senhlupheko engizokwenzeka esiphambanweni. And the same time kulesitsha wabona ungona kwaNdlovu izono zakhe zamashadi semsitsha wabuka izwe esikulo on the same sitsha. Semsitsha wabona abantu abazothi bayamthola kodwa baphinde at the same time bamelane naye ngokwemsebenzi. Ngoba lento bazalwane yokukholwa kuJesu into eyayingukudla Jesu noma eyayisithisa. uJesu wayengendaba nokudla kwesikhulu. Kodwa Bishop into uJesu ayenendaba nayo ukudla kwakhe kwakukuvusa imphefumulo yakhe. Lisekhona bazalwane. Methi babathethelele kusho ukuthi wonke umuntu oyisele kuNkulunkulu hayi umuntu kuNkulunkulu. Lelo ukuthi ngithethelele usisiboneni naye kuzofanele uqala kube ne-image ukuthi kuyi-image kaNkulunkulu ukuze ngikwazi ukuthi ngithethelele. Uma ngakhumbula lento lokhu kuyi-image kaNkulunkulu ngizokhumbula lento ngithethelele. Kodwa makeka lahlekelwa into ye-image kaNkulunkulu ukuthi ngikwazi ukuthethelela. Nkosi kuthi ngomile haleluya wanu Jesu bisho mashawa kakhulu kulama stations awufundile ebheke Golgotha okusho ukuthi wathenge igazi lakhe lokuthi lo ngumKristu akasalwanga ngonyama. Wathenge uJesu uma ethi ngomile bephuza uvinika ngamanye amazwi ayephuza uvinika. Uvinika Bishop womele ukuthi umuntu womele ukuthi impilo ezophila abantu abasindisiwe kuzoba khona isikhathi lapho ezophila khona impilo ezoba muntu uJesu. Ngoba abantu bayiphila impilo yomuntu ethenkwele yena bayiphile bekhona ibe muntu kunye. Ngifuna ukuthetha into yenzayo imuntu uJesu. Kodwa awuphili endiyawugwinya ngamanye amazwi angathi ukuthi ayi-affect khona benjalo emuntu. Ikakho kwaleso sikhathi kwadaleka Satan i-closet ukuthi basekuthanda. Ngibuye ku-closet ngithi Thixo bonile athi uJesu uzangingakhona because wabihla nginjengovinika ngathetha njengovinika emlonyeni wakhe. Ingakho nganzelwa i-closet ukuthi noma ngibona kodwa ngake
uye wakukhapha. The salvation is there. But it is whatever cases kuney'kalekiso ezazalwa nazo kwanezinto bishophi esishawa ngazo umuthethe kufeziwe ukuthi asekho isidingo sokuzixaka ezinye izinto. Uma kutshela uJesu nathi problem uJesu uzoyisolva because ifeziwe eKalvari. Njengoba abanye benamabhizinisi basayofuna imithi yokwenzisa amabhizinisi kodwa abasindisiwe bayakhona.